Guys, welcome back to my YouTube channel. Nginamsana sami kama Ndumiso Wasihlangu abangazi siyakwamukela la ekhaya hlala nami out yami nami ngiya out yakho njengamanje sizongenisa umgonqo eNanda. So ngizowenza ivideo ethi ushutuza ngayo ninduna if engashongo ukuthi because obviously abantu abala abangazi ezinduna. So asambe sibese ushutuzayo ninduna ama engashongo ukuthini. Hayi ngeke tsitso khiphelete sekhaleni. Thandwa ushutuza kayo ninduna ama engashongo ukuthini. Ngenza ukuphoxa lapho ngoba sineke emuva athanda. Hayi bo hey nimeleni. Yabo wena short. Hayi bo ngizalana lapha emuva. Sayi last month athi ngikhuza imanje asemdala unisicela. Mina ke nje angizwani ke nokhuluma into kodwa kaningi. Nizothola kathi. Sithi nabangani bakho kanti yini? Sorry. Lalelani la wesithana abangani bakho lapha emuva ngizoniphoxa. Hayibo. I guess ngiyathetha ke camping. Angazi kanjani but yeah actually ngiyathetha camping. But ungayenzi into engayenzi sense. So yeah, that's me. I camping.